Siyanibingelela nonke babukeli nani balaleli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amabhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokuthethelela kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Kubo bonke abantu abalalele njengamanje abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza eqinisweni nasebungcweleni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona at 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo nathi ukube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke esinishumayeza khona sinifundisa khona kufakazelwa imibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyele nifakazelana ezimfundisweni zenu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ishunyayezwa ngeBhayibheli ukube ngabe iyafakazelwa yini izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge ubaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje, nokuthi izwi lakhe liwele emhlabathini ovindileyo emphefumulweni wethu lifeze umsebenzi kaNkulunkulu osemazulwini. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithathelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele ekhazimulisa isipani sezwe, uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane ngegama lika Jesu Kristu mnilimandla onke. Silobe sithule bona ubufakazi ngayo imbhalo engcwele ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhapatiso egameni lika Jesu Kristu. Ayikho enye indlela, iyodwa indlela esikhombe ezulwini. Uthi uJesu mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akekho ozakuza kuBaba ngaphandle kwami. Ngakho-ke yilowo nalowo othi ufuna ungena izulu, nalowo ufuna ukuphilela uNkulunkulu ethi ufuna ukuya ezulwini, kumele amukele uJesu ukuba abe yinkosi nomsindisi empilweni yakhe. Bese-ke konke uJesu akufundisa kona nathi kwenze, bese-ke uyazinikela ekwenzeni ukuze uzuze ukuphila ophakade, ukuba akukho ukuzilandulela, ayikho enye indlela, akukho futhi ukuthi ungazithethelela, uyedwa kuphela umthetheleli. Thina simele ukuvuma amacala ethu kuye, siguqule ukucabanga kwethu ngale ndlela esijwayele ngayo ekungesiyona eyakhe, bese siza phambi kwakhe sizozilahla. Uthi kwincwadi yaMathewu sahluko 11 verse 28,
Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindayo, ngiza kuniphumuza. Ngiphindela Bekani ijoka lami. Bekani ijoka lami. awuphendula uthini beqala? Zanini kimi nina nonke kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo. yini ekhathazayo, yini esindayo. Ilozo zinto kumele siqale sizihlole. Yini ekhathazayo, yini esindayo. Isono siyakhathaza futhi siyasinda. Isono sisinda inhliziyo nemidlinzo eminingi engalungile. Kepha uJesu uthi lapha kwincwadi yaJohane sahluko 15 ngithi verse 15 Angisasho ukuthi niyizinceku ngokuba inceku ayikwazi ukuthi inkosi yayo yenzani. Kepha ngithi ningabahlobo nina. Yes. Ngokuba konke engikuzwile kuBaba nginasisile khona. Anginikhethanga nina kodwa mina. No. Aningikethanga nina kodwa mina nginikhethile nina. Nganibeka ukuba niphume nithele izithelo nezithelo zenu zihlale ukuba noma yini eniyakukucela kuBaba egameni lami aninike khona. Yes. Ngiyaniyala ngalezo zinto ukuze nithandane. Niyalwa ukuba nithandane. So into ekhumula isono emzimbeni womuntu nephumuza umuntu ukuthanda. Belithi iBhayibheli ithanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Kufanele ukhumule lo moya uvumele yabo bethu uJesu wozani kimi nina nonke enikhatheleyo. Lokutshela ukuzonda umuntu kuyakhathaza, khathaza inhliziyo ukuba kubanga ukugula futhi ngaphakathi. So uma ubizwa kuthiwa woza ingokuba yini lo ubizayo uya understand ukuthi umthwalo uthwale ngenhliziyo yakho. Nayi into ebulalayo bengcolisa umuntu uMathewu. Ngoba manje imnandi bengiyikhombe eBhayibhelini ngoba sonke sinokufa okufanayo. Lokufa lokhu ukufa kwenhliziyo ungasasho isifo senhliziyo kepha ukufa okuhlala enhliziyweni okufakazelwa eBhayibheli kwincwadi yaMathewu 15:18. Kepha okuphuma emlonyeni Izinto eziphuma emlomeni kuvela enhliziyweni. izinto ezivela kuphi? Enhliziyweni. So kusho ukuthi inhliziyo iyibhange noma iyibank like kuhlala khona zonke izinto. Ithi ke konke okubi kuhlala kuphi? Enhliziyweni. Yebo. Lokho ke kuyangcolisa umuntu. Iyona ke into engcolisa umuntu. Kahle hle into engcolile kumuntu izinto ezihlala enhliziyweni yakho. Izona zinto ezihlala enhliziyweni yomuntu ziyamngcolisa. Ngokuba enhliziyweni kuvela izizinto Enhliziyweni kugcwele imidlinzo emibi. ukubulala, ukuphinga, ubufebe, ukweba, ukuntshontsha, ukufakaza amanga, ukuba ufakazi ezindabeni zamanga, ukuhlambalaza. Izona zinto ezingcolisa umuntu lezo. Kwabe ngizokubalela ukuthi uma untshontsha ulimele ngaphakathi, uma ubulala ungcolile. Phela ukufa, ukulimala kamoya, ukufa ngokamoya, ukuba ukufa kukulimala kamoya. So manje uma wena unikwe ithuba lokuthi woza kuJesu azokunika onike futhi nencwadi yaJohane ubuye uvule izincwadi. Izincwadi zonke ziyafakaza ngayo yonke into ezikhuluma nefisa ukuyikhuluma ngenhliziyo yakho. Le eziqhamuka eBhayibhelini incwadi yaJohane sahluko 16 verse 15 nakhona futhi. Qala from verse 14. Uyakungikhazimulisa ngokuba Uhlehle. incwadi ngokaJohane sahluko 16 verse 12. Ngisenokuningi okukunitshela kodwa ningekuthwale manje. Yabona ukuthi uJesu ziningi izinto athanda ukuzisho ngathi. Kepha asikwazi ukuzithwala lezi zinto nokuziqonda. Kepha kunesikhathi esibekiwe
lapho khona kumele sivezelwe konke asiziboneli thina siyavezelwa thina bese siyabona ngokuba sivezelwe ngeke uze uvezelwe izinto ngenhliziyo yakho ukholwe yizo ukuthi unazo uma ungazange uthinde uNkulunkulu kuba wena ubone inhliziyo yakho nokungcola kwayo. Kepha nxa esefikile yena So umduduzi uyele wesimlindile umoya weqiniso umoya weqiniso awudayiswa umoya oyingcwele awudayiswa akusho ukuthi mengibeka izandla kanje uzovele wehle kumele aqala kholwe ukuthi umoya oyingcwele uyaphilisa then umoya oyingcwele ngokukholwa kwakhe uza ngokukholwa kwakhe hayi ngokubeka izandla zakhe emini ngifuna understand uthi umbhalo kwincwadi yezenzo uFilipi wahamba wafundisa emazweni amaningi abantu abaningi bakholwa babhabhadiswa kepha babengenawo umoya oyingcwele wayesefika eJerusalema wasefika eJerusalema kwabanye abapostoli ukuba ke sebephendukile abantu abaningi bezizwe emazweni basebehamba abapostoli bayabona bafike babathandazela basebabeka izandla basebehlelwa umoya oyingcwele umoya oyingcwele awuveli kuphela ngokubeka izandla uvela nangokukholwa uma ushunyeziwe ngokuba kwincwadi yezenzo sahluko 10 uPetru uyathuma endlini uCornelius lapho khona afike khona ashunyezwe ivangeli bese lithi iBhayibheli kwehla umoya oyingcwele engazange azabekwe izandla ingakho uPetru wayesebuza ukuthi ke yini engavimba ukuthi ke laba abangena emanzini ubani ongavimba namanzi so umoya weqiniso uwona owathi izinhliziyo zethu thina uma siza kuJesu siza nezinkinga esinazo siza nobubi bethu besiyibo Woza nawe moni khona umanike ungasabi ngoba uNkulunkulu uthi ke lapho kwincwadi yeIsaiah sahluko 1 verse 18 and 19 uthi ke asike sithethe indaba noma ngabe zingakanani izono zakho ngiyakuzigeza zibe mhlophe njengeqhwa noma ngabe kuthiwa zibubende ngiyakuzigeza zibe njengoboya bemvu. You understand? Usho ukuthi uNkulunkulu ulindele futhi ukuthi uma wena uvuma amacala akho uza kuwathethelela. Ngeke uze uthethelelwe izono zakho ungazange uzivume. Akekho ukuzilandulela futhi akekho ukuzithethelela. Munye kuphela umthetheleli nomsindisi. Umsindisi usindisa kwini na? Ulaka lukaNkulunkulu oluzayo. Kunolaka lukaNkulunkulu oluzayo oluzoqeda wonke amaphikankani. Lokuqeda wonke amaphikankani. Awusho mekushumayela ivangeli mina ngikade ukuthi bakanana abantu abezivangeli bese bephenduka no. Yizwi engishumayelayo okuyilona lisebenza umsebenzi kaMoya oyingcwele, umoya weqiniso. You understand? Uthini uIsaiah? Uma phela nje wena wenze njani? Nivuma. Wena ngale kwincwadi ke bekuyincwadi yabalela wendoduzana ya Johane 4:16 verse 12 futhi ke lapho uthi nginokuningi engathanda ukuthi ngimtshele kona kepha ngeke nikwazi ukuthi niqonde manje. Kepha uma esefikile umduduzi umoya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso. Iqiniso ekumele silazi lemhlabeni. Uthi uJesu abantu basonde iqiniso abathandanga ukukhanya bathanda ubumnyama. Uma uthanda ubumnyama kusho ukuthini na? Lokhu inhliziyo yakho nengqondo yakho nemizwa yakho ekutshela kona ngomunye umuntu noma ngabe ngesimo ubona ukuthi kuyikho. Uzumbuza uNkulunkulu ukuthi kanti wenziwe uNkulunkulu athathe ubani aye kubani? Ububi lobo. Ukuba lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyena osinika ukuphila futhi uyena okuthathayo. Sonke sinesikhathi esibekiwe sokuthi njengoba siphila nje bekujatshulwa sifike emhlabeni kuyakhala bese sihamba. Akhaliswa ukuthi yabona ingane mesanda kuzalwa ngeke kufike abantu basemphakathini babe baningi bazoyini ngoba ngaba abantu abambalwa. Kepha bese kushona umuntu omdala ngenxa ukuthi usenze ubudlelwane nabantu abaningi useyaziwa usenaloko okwazana nabantu. Abantu basuke bezokhalisa umndeni nokukhala bemkhumbula ngoba besebemazi umuntu. So akufani ukuzalwa nokufa. Ukufa kubuhlungu ngokuba ukufika komuntu emhlabeni kuyigugu. Ukuzalwa komuntu nokuphila naye kuba igugu noma ngabe kuthiwa ekuphileni kwethu siyaxabana singaboni ngasolinye. But akusho lokho ukuthi ke akusafanele singakhulumisani. Akusafanele manje siphinde sizwane. Yonke into iyadlula kuthiwa emshadweni noma bathiwa abantu basindisiwe bangcwele. Ngifuna ukukhombisa ngale nto le. Nangu uSara
umka-Abraham akanangane uNkulunkulu umenze wayinyumba waze wamdala ngoba naku kunesigqila noma isisebenzi sakhe uthi-ke thatha lo muntu wesifazane uthole kuyena umntwana. Kepha uNkulunkulu isithembiso usenze no-Abrahama noSara ngo-Isaka. Kepha uSara ujahile akakwazi ukulinda. So uma-ke esevuma u-Abrahama ungena kuyena, lo wesifazane kuthiwa kungenwe kuyena, yena manje usevuka umoya wempakama akasamhloniphi manje uSara. USara usecasukela bani u-Abrahama. Usekhomba u-Abrahama ukuthi yabona-ke le msebenzi wakho isiqela sakho lesi akasamhloniphi. Azangasho u-Abrahama ukuthi angithi wena nje uyiwamkhetha. Uthi u-Abrahama incekukazi yakho enza noma ngabe yini ofuna ukuyenza. U-Abrahama azangafuni ukuthi athathe umfazi esakhona umfazi wakhe. Kepha unkosikazi wakhe wanikele komunye umuntu wesifazane kuyena ngoba efuna umntwana. Kepha uNkulunkulu emtshela ukuthi lo mntwana lo akusiyena. So uma kuphumike kwepoint engikhuluma ngayo ukuthi ngikutshela ukuthi ngisho emshadweni kuyenzeka abantu bangaboni ngasolini. Emndenini kuyenzeka abantu bangaboni ngasolini. Ngabe lokho kusho ukuthi ngeke kusafanele isiphinde sikhulumisane. Ngabe lokho kusho ukuthi mina ninkinga nawe cha ukuba sibuke izinto ngendlela efanayo. So kufanele sihambe uhambo lwethu sihambe ngokuqondana uunderstand omunye umuntu ungaboni ukuthi wena kuphela olungile abanye abantu abalungisi. Funda ukuthi uqonde uphilisana nabantu bonke. Ingakho lisho iBhayibheli landela ukuthula nabo bonke abantu nobungcwele ukuba ngaphandle kobungcwele nokuthula akekho oza kubona ubuso bukaNkulunkulu. So into esifundiswa yona la uthando leqiniso ukuthi iba nokuqonda abanye abantu ungazazisi wena. Bekuthiwa size uNkulunkulu awuzile kubani. uNkulunkulu ukubeka nabantu uzokwazi ukuphila nabo. Kepha inhloso nenjongo ukuthi sikhonze uNkulunkulu okuyena osibizileyo ukuba sizophilela yena. Asiziphileli thina abantu basindisiwe. Siphilela uNkulunkulu okuyena osinike imfundiso yokuphilisana emhlabeni. You understand? Utheni umbhalo? Kepha nxa esefikile umoya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso ngokuba ngokuba akayikukhuluma ngokwakhe. Ngokuba ngeke azakhulume ngokwakhe. Kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma anibikele okuzayo. So into eyenzeka kanje yabo njengoba ngishumayela umoya oyingcwele ngimazi ngezwi. Ngisho sengazi iBhayibheli khona ukwazi iBhayibheli imbali ukuthi khona ungakwazi ukufunda. Khona ukwazi ukushumayela wambule izinto njengoba ngiqhala imbhalo ngichasisisa. Angikhulumi okamhlengi. Ngikhuluma izinto engizibonile kule ncwadi. Kepha angizikhulumi njengokuba mina ngizicabanga. Ngizikhuluma yabo njengoba ngithi-ke eShoprite umoya weqiniso uyakunikhombisa konke uyokhuluma kunini bonke akuzwayo. Kunezinto zikamoya ezakhulunywa mina nami mase ngihleli phansi ngilalela intshumayelo ngizwe ukuthi hawu le nto ngoba ngaze ngicabange nje. Okusho ukuthi angizikhulumeli mina uma sengishumayela umoya oyingcwele osebenzayo uyena ozikhulumelayo ngezwi. So uma sikhuluma enkundleni sekhuluma kanje ukhuluma ukuthi kunomoya kumele sigcwaliswe ngawo ozokwazi ukuthi uzikhulumele ubona kithina. So bonke abaprofeti nabapostoli nabavangeli nabafundisi uma bekhuluma ngokamoya bakhuluma izwi abazikhulumela kwabo. Kepha labo abangena esikoleni kuba abafundisi bona bakhuluma kwabo ngokuba bayahlela uma bezofundisa babhale phansi izinto abafuna ukufundisa ngazo. Umfundisi kaNkulunkulu akabhali phansi ngokuba uthi uJesu ningacabangi ukuthi nizothini. Kepha uma senikhuluma ngibe sekhuluma umoya engcwele mina asikho isidingo sokuthi ngiplane ukuthi ngizothini ngizofundisa. Into le efanele iphile kuwena njengomuntu othi-ke wena uyamazi uNkulunkulu nezindlela zakhe nemfundiso yakhe. You understand? Uyakungikhazimulisa. Uyena umoya engcwele okhazimulisa uJesu. Ngokuba uyakuthatha kokwami anibikele. Uyothatha ini? Uyakuthatha kokwami anibikele khona. Uyothatha kukaJesu bese sidlulisa umyalezo njengoba uJesu efuna abantu beze kuyena. Konke uBaba anakho ngokwami. Yes. Ngalokho-ke ngithe uyakuthatha kokwami anibikele.
kuseza kuba isikhashana ningabe nisangibona. Yes. Kubuye kube isikhashana ningibone ngokuba ngiya kubaba. Ngokuba ngiya kubaba. Ngakho abanye kubo abafundi bakhe base bekhuluma bodwa bethi kuyini lokhu akushoyo ukuthi kithi ukuthi kusazokuba isikhashana ningabe nisangibona kubuye kube isikhashana ningibone nokuthi ngokuba ngiya kubaba na. Bathi kuyini lokho akushoyo ukuthi isikhashana na, asazi ukuthi uthini. uJesu wazi ukuthi bebethanda ukumbuza, wathi kubo, niyabuzana ngalokho engikushoyo ukuthi kusazokuba isikhashana ningabe nisangibona kubuye kube isikhashana ningibone na. Ngiqinisile ngithi kini, niyakukhala nilile nina, kepha izwe liyakujabula. Niyakuba lusizi nina, kepha usizi lwenu luyakuphenduka lube ngokuthokoza. Okay. So lemhlabeni sifanele ukuhlupheka. Abantu basezweni bayajabula, bayabhiyoza, izinto zabo zihamba ngohlelo. Thina ngifuna ukuthi ngicacisele ukuthi uJesu wethi thina sizokhala silile. Mina angikhaleli izwe. Ngikhalela umphefumulo wami engifuna ufike ezulwini. Angikwazi ezulwini. Kepha ngokuba uJesu yena osesikhombisile ukuthi uNkulunkulu khona owamvusa ekufeni. Nathi uma ngase sithandane njengoba thina masithandane, ngoba ngeke size singene izulu singathandani. Angikhathali noma ngabe unemali engakanani, angikhathali noma ngabe unesibhamu, noma ngabe uyisiqeki, noma ngabe usatshwa kangakanani. Ezulwini singena ngothando. Ngokuba ingcebo yasemhlabeni isala emhlabeni, kepha kuthiwa ezulwini singena ngothando. Uma unakho lokho okuningi, kepha uhlulu kwabela abampofu, uhlulu ukuphila ngokuthula nabazalwane nabanye abantu osondelene nabo, ngeke uze ukwazi ukuma phambi kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ufuna abantu abenza intando yakhe njengoba uJesu ayenza. Nami into engilangazelele engikhalelayo mihla yonke yokuphila njengoba sithiwa sikhuleke singaphezi. Sikhulekela ukuthi nathi sifinyelele kuNkulunkulu. Njengoba noJesu wasikhombisa ukuthi uma sihlala siphila ngomkhuleko sokwazi ukuthi ke sivuswe la. Umkhuleko awunamandla uwodwa, kepha unamandla ngesenzo. Ngokuba thina sikhulekiswa ekutheni ke sinqobe umzimba wenyama, umzimba wesono. Ingakho athi uzani kimi nina nonke nikhathalele. Ukuba bengakhathele ngabe ngisabhiyoze emaklabhini, ngabe ngisabhiyoze emathaveni, ngabe ngisawubhema ugwayi, ngabe ngisayibhema insana, ngabe ngisakipitile. Ukuba bekumnandi ngijabule, obekungemnandi ngokuba impilo bengiyiphila bengizizwa njalo kukhona okushodayo engathi ngagcwaliseka. So lokubhema ugwayi, namantombazane engiwasukelayo, lensana engibhemayo, lotshwala engiphuzayo, lokumnandi engihambayo, lezi mpahla engithi ngiyazigqoka ngifuna zihlobise umzimba wami, azigculisi, azingenelisi. Ngokuba azinalutho olwenelisayo. Ingakho incwadi ufundela incwadi yeZaga sakhe ko27 kusukela kuverse 15 mengaphosisi. Iyachazela le ncwadi leyo. Uthi iso aligcwali kanjalo lesihogo. Okusho ukuthi ihlo lomuntu lihlezi lilangazelele, lenhliziyo yakho ayigcwali. Igcwele ukulangazelela kwezinto ezingenelisi. Kepha izwi kaNkulunkulu lona liyagcwalisa. Lenhliziyo yakho le engagcwali izwi. Hayi mali, hayi impahla zokugqoka, hayi imoto, hayi izinto eziphathekayo. Izwi lilodwa sakhe ko27 ngine. From verse 17 to 16. Omvimbela yena uvimbela umoya. Isandla sakhe sokunene sihlangana namafutha nje. Insimbi ilola insimbi. Nomuntu ubuso bomuntu. Nomuntu usho ukuthi yini insimbi ilola insimbi. Insimbi icwecwa enye insimbi. Mengilola umbese, ulola ngenye insimbi. Uba bathi fila. Ngithatha ifila, ngithatha umbese ngilola ngawo.
umbese benguthatha ngilona iplango liyalimala ngeke liloleke ngeke kuloleke umbese ngeplango kepha bengubeka kwenye insimbi mekubeka kwefila ifila lenza umbese ube bukhali so ingakho kuthiwa insimbi lona insimbi kanjalo uma unomuntu ohlakaniphile nawe uhlakaniphile uza ukutshela izinto ezokuhlakanipha bese wena uyakhula ekuhlakanipheni ingakho kuthiwa insimbi lona insimbi baningi nomuntu ubuso bomuntu nomuntu ubuso bomuntu olonda umkhiwane uyakudla izithelo zawo lowo ogcina ukulunga uyodla izithelo zokulunga kuba yibona amen njengasemanzini ubuso ubhekana nobuso njengasemanzini ufika emanzini ufika khona isithunzi sakho so ukwehle khona ubuso bakhe emanzini injalo inhliziyo yomuntu kanjalo ke nenhliziyo yomuntu iveza uyabona into osuku umuntu ayenza ngabe uthi ngabe ukhuluma kabi uvela inhliziyo yakhe ngoba isibuko sesenzo sakho indawo yabafileyo nokubhubha indawo usuthi yabafileyo nokubhubha akusuthi namehlo omuntu abagcwali yayizolo nto leyo so ngifuna ukukuchazela lento lethi indawo yabafileyo nokubhubha akugcwali kanjalo namehlo omuntu agcwali lezi zinto esizibona emhlabeni iso liyakhanuka unginikela kwincwadi yokuqala kaJohane isahluko 2 verse 15 ngifuna ukugcwalisa le ncwadi le njengoba ithi ke ukubhubha nokufa akugcwali kanjalo neso lomuntu kusho ukuthini ithi lapha kwincwadi yokuqala kaJohane isahluko 2 verse 15 ningathandi izwe nezinto ezisezweni so lezi zinto esizibonayo emhlabeni ubukhazikhazi ayonke lento esibona esigabiselwa ngayo uma umuntu ethanda izwe afanele sithande izinto zasezweni lezi zinto lezi kunezinto ozidingayo kunezinto ozihalelayo ongena amazidingi kanje umuntu onemali uthenga ngoba ehala akathengi into ngoba nabo eyidinga kepha umuntu onezidingo nomuntu ohlakaniphile uthi noma enemali akacabangeli yena kuphela kepha ucabangela nabanye abantu abangaba nezidingo ayeke lokho akufunayo athenge akudingayo bese athathe lokho okusalayo asize labo abadingile khona umehluko phakathi kokufuna nokudinga ukufuna izifuno zakho zezinto ozihalelayo nje kepha izidingo izinto ozidingayo uyabona umuntu akanazo impahla zogqoka kepha wena ubhizi uthenga izimpahla ziningi wardrobe ufuna ukumnikeza indala wena uyakholwa uthenga ukudla kuningi kepha kunomuntu ongenakho ukudla uthenga uzuthengele ukudla ongakudingi kepha khona umuntu ongenakho ukudla uthenga izimoto zize ziyabhangqeka kunomuntu ohluphekile umakhelwane wakhe indlu yakhe yacotha ubungamthengela uthayela ubungamthengela istabhu ubungathenga usimende konke aplastike indlu yakhe kepha wena uzicabangela wena uthenga izimfuno iBhayibheli liyabuza lithi kwenziwa yini abantu abacebileyo baphila isikhathi eside ingane zabo ziphila kamnandi ziyaziya nemfuyo yabo iyazali yana lithi kepha bese lithi ke bathi bephila bathi ongidlula uncwadi yaJobe sehluko 21 uverse 14 no starting from verse 12 mengaphosisi bahlabelela ngezigubhu baphila kamnandi ngomculo ngezigubhu nangamahabho hlezi kunamaphathi bathokoze ngezwi lomtshingo bathokoza ngezinto ezimnandi izwi lomtshingo kusho ukuthi yizwi lomculo lomhlabelelo baqeda imihla yabo ngokuthula kusho ukuthi bona banakho konke abakudingayo behlela endaweni yabafileyo ngokuthula at the same time behlela endaweni yabafileyo ukusho ukuthi bayaphansi esihogweni nayo lengcebo yabo le wathi umuntu behamba ngemoto ebizayo uzitshela ukuthi impilo yakhe inokuthula emnandi nokho bathi kuNkulunkulu suka kithi bese bathi uNkulunkulu bathi suka kithi ingakho ungafanele ulangazelele izinto noma impilo yomunye umuntu uma umuntu uphumelele mbongele ungaloko ufisa izinto zakhe musana ukufisa ukufana nabanye abantu musana ukufisa ukuba nezinto zabanye abantu ngoba lo umoya uhaqa uthi omunye uJesu ke mfundisi utshela umfowethu ahlukanise ifa noma abe ifa nami uthi uJesu ubani ongenza umahluleli phakathi kwenu uthi qaphelani ukuhala ngokuba impilo yomuntu ayilele kubuningini bezinto anazo kepha ukulunga ngokuba indoda yathi ke seyitshalile yafika enqolobaneni yayo yasiyefaka yabona ukuthi incane inqolobane besivuna yayisivana yathi cabanga uzokwenza njani yathi inqolobane ngizoyishaya phansi
bese mfakalo ngakhe enkulu yaseyenza njalo yasifaka zonke izithelo zayo yayisihlala phansi yathi-ke manje izonethezeka idle inhliziyo yayithokoze uNkulunkulu wayesethi sibula ukufa kwakho kuzolilandwa namhlanje useyabuza uJesu ukuthi pho lezi zinto azisebenzele-ke ezikabani. So we understand uma uhala uyinkinga kangakanani. Ingakho iBhayibheli ifundisa ukuthi aneliswa yilokhu onakho. So bese ukhathele ukuhala, bese ukhathele ubufebe, bese ukhathele uqamba amanga, bese ukhathele ukuthakatha, bese ukhathele ukuphinga, bese ukhathele ukukhonza amadimoni, bese volo kuyenza ngoba sowukhathele. Akubizo wombala asiforce abantu besindiswa. Wozani kimi nina lonke enikhatheleyo nelisindwayo. Mina ngisakuniphumuza. Yes. Thathani ijoka lami phezu kwenu. Thathani ijoka. Impilo kaJesu isimple. Uthi nje aneliswani lokweni na. Uthi funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Funani umbuso kaNkulunkulu uyini umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Izindlela zikaNkulunkulu ekumele sizifune nokulunga kwakhe. Bese athi lezi zinto ziyakunezezelwa. Okusho ukuthi uNkulunkulu lezi zinto uzibekela ukuthi sibe nazo kepha ngenxa yokungabi nalo ulwazi lwakhe silahlekelwa ukuphila ngoba sifuna lezi zinto lezi. Uthi uyakuzuzana umuntu ukuthi abe nezwe lonke ngakuyena bese lahlekelwa ukuphila kwakhe. Yini umuntu engayinikela ukuhlenga umphefumulo wakhe? We understand ngisho esibhedlela sowulele ayikho into ongayinikela ukuhlenga nje umphefumulo wakho. Sogula ayikho into ongayinikela ukuhlenga umphefumulo. Ngisho umuntu obulala abantu bese bhenga kuyena ukufa uyabaleka uma ucabanga ubalekelani ukuthi yena akakusaba ukufa. Bekwazi ukuthatha umphefumulo womuntu akasakwazi ukunikela ukuhlenga umphefumulo wakhe. Isibhamu ngeke simsize, ngeke simsindise. Yebo kuthiwa ophila ngenkemba uyakufa ngenkemba, ophila ngokuthula uyakufa ngokuthula. Glory to Jesus Christ. Hallelujah. Yes. Hallelujah. You understand? Ophila ngokuthula uzokufa ngokuthula. Ophila ngesibhamu uyakufa ngesibhamu. Ukuba ithemba lakhe ngesibhamini. Ophila ngomuthi uyakufa ngomuthi. Ngokuba yena ukholelwa ukuthi umuthi uNkulunkulu wakhe. Noma ngabe yini le ithi iBhayibheli ngoba yonke into ephakanyiswa umuntu emhlabeni isiningi sokuNkulunkulu. Okusho ukuthi into esibeka ngaphezulu kwaNkulunkulu emhlabeni iwukufa. Ngokuba ngeke isoholele kuyena. Ngokuba inhliziyo yakho ayikho kuNkulunkulu ilento eyigugu lemhlabeni. Uzani kimi nina lonke enikhatheleyo ngizakuniphumuza. Thathani ijoka lami ngokuba lona lilula. Thathani ijoka. Impilo omngcwele akuyona impilo efanele ugabise ngayo, impilo nje ukuphila ngokuthobeka ngaphansi kwezwi likaNkulunkulu. Ufunde ukwenza intando kaNkulunkulu. Uzwe nawe ukuthi yazi impilo yami inokuthula ngokuba anginanqa namuntu. Yabona bese unenqa nomuntu kulimala wena ngokuba uthola ukuthi umuntu akananqa nawe kepha wena inhliziyo yakho ibophekile. So ulimele ngaphakathi. Ayivumi inhliziyo yakho ukuthethelela ngokuba wena uyibophile ukuthi ingathetheleli. Abukho obuhlungu esingadluli kubona sonke mase siyachazela noma umuntu ngamoya uyachaza. Mina nje ngibe nezinkinga eziningi, ngibe nabantu abangenza kabi, ngenze abantu kabi, sikakhulukazi abantu besifazane bengithi ngithandana nabo. Ngenze izinto engibona ukuthi yabona lento ngeke ngithande yenziwe kimi, kepha nginomqondo ukuthi hayi phela mina ngumZulu phela ngiyindoda mina. But ulimaza inhliziyo yomuntu egameni lokuthi uthi uyindoda wena. Ukhona umuntu othanda ukulinyazwa enhliziyweni. Ingakho iBhayibheli ithi madoda thandana umngeni njengoba nobandla noje onginike lo madileyo lapha yakuyincwadi yolozana. Yasekolose ikhona into engifunayo sahluko 3 incwadi yasekolose sahluko 3 uyayithola. Wasekolose sahluko 3 noma sahluko 4 from verse 1 21 Kolose 3:21 uyayithola. Qala kulo kuvesi bani? Qala khona. Bafazi thobelani amadoda enu. Bafazi thobelani amadoda enu. Njengokufanele. Njengendlela efanele. Enkosini. Kuphi? Enkosini. So ukuthobeka kumkhwenyana wakho ukwenza njengokuba uthobela uNkulunkulu. Ayikho into engongelo. Ukuba uma ufuna ukukhonza uNkulunkulu ngaphezulu kokuthanda indoda yakho
awumehluka ukho okusho ukuthi uNkulunkulu yebo sifanele ukumthanda ngezinhliziyo zethu zonke nangemphefumulo yethu awukwazi ukuthi umkhwela wakho uzomthanda kancane uzomthanda njengoba wenza nasenkosini ukuthobeka nje uthando ukuhlala ngokuthula nangokuhloniphana njengoba ngishilo akukho lapho ukuthi khona kuyohlezi kumnandi impikiswano ungaboni ngasolinye kuzoba khona but lokho akwenzi ukuthi nivumele uqhekeko ukuthi lubuse phakathi kwenu you understand kufanele ukubona ungaboni ngasolinye hayi kodwa lokho ukuthi kwenza ukuthi thina singabusazwani madoda thandani omkenu madoda thandani umkeni yabo bengenza izinto ezibambene ngingabona ngisho abafazi bami kuyizintombi ibheda nje ngizibona ukuthi ngilungile emehlweni ami ngokuba yini bengibulawa umoya okhala into ekhona kubantu bathi uJesu uthi asifunde ukuyilawula ngobungcwele ukuba uma unobungcwele uthi uJesu uma iso lakho likwenza ukuthi wone likhiphe ulilahlele kude akasho iso la ngempela usho iso likamoya ngokuba sona ngokomoya ingakho khona umbhalo othi ke uma ubuka umfazi womuntu wamkhanuka usuphindile naye ukuba ngokomoya somkhulile walala naye ngokomoya ungabonani naye ukuthi isono siqala ngaphakathi kumoya ingakho kuthiwa qaphela imicabango yakho ukuthi icaba udlinza ngani fanele uqaphele into ocabanga ngayo mawucabanga izinto ezikukhohlakala kugcina sowuzenza ngokuba ziyaphila kuwena and ziyakhula ingakho ngithi inhliziyo yomuntu ifana nebank ukuba igcina izinto ezimbi bese zivela lezo zinto lezo njengokucabanga izitshela ukuthi umuntu hayi mina unibeka izathu zenu njengokucabanga kwabantu but umoya weqiniso uyaveza ukuthi lo muntu enhlizweni yakhe udlinza kabi wena imidlinzo emibi so thina sifanele ukuthanda akubhlungu ukuthi wena ufuna ukuthandwa kepha ukwazi ukuthanda so wena uyazikhohlisa wena uzokwazi kanjani ukuthi uyini uthando wena ungakwazi ukuthanda ukuba abantu abafuna ukuthandwa abaneliseki ngothando abanikwayo yabona ingane othi wayikhulisa uyithengele izicathulo njalo uyithengele izicathulo ifuna lezo yazithengela ngeke yenze yanele izobona ukuthi awukhona indlela yokuthi ngikwazi ukuthola izicathulo mase ngifuna ibhlue hayi mase ngifuna iskip ayisele ngibhora lese khona elish hayi mangicela iwash hayi mangicela iPlayStation uyayinikwe ngelinye ilanga ingane yakhambe ukuzidakamizwa isakutsheni usuyayithatha uyifake rehab yabuya lapho ihlala isikhashana iphinde kuzona izidakamizwa seyintshontsha iwash lakho seyithatha ikhadi lakho lasebank ihamba iyotshontsha imali yakho seyabuye emva kwalokho izothatha iTV la ekhaya uyispoilile wayifaka uthando oluningi yangenile isiseko ongayifundisa ukuthi ayeliswa yilokhu engikunika kona umthetho okufanele ube nawo njengomzali ungaveli ingane befuna into yonke ayinika kepha yilo nalo uyengwa ehungwa ngezakhe izinkanuko so umuntu bese ngena enganukweni nasekwenzela isono uwena imicabango yakho uma inkanuko isithelile uma inkanuko ithela yabona isihlahla sesitshalo sikhule bese sithela amajijolo uqala ukuhlaza kuba kuncane ngathi imbali bese kuyakhula nesono kwesenza njalo sikhula kanjalo isono bese sikhula bese siveza amajijolo angathi akuhlaza ongekuzwahle yababa muncu bese baqalo ahamba aloke shintsha umbala zabe bomvu phinde zabe minyama bese yavutha bese banoshukela akufanele isona sinawo ushukela kepha ke indlela esivuthwa ngayo isono kumuntu bethi uma sesithelile isono sibeletha isono sithele uma sesithelile inkanuko iyathela njengesihlahla bese ke ibeletha isono ukuthi kuyavela imisebenzi nesono sesiphelelisiwe bese siphelelisiwe isono sizala ukufa ezolonto le ukufa ngokusenza ke isono bese uqala uthatha isinyathelo sokwenza isono iyona lento lesifundiswa ukuthi ke masigweme ini ukudlinza okubi uma ingalo yakho ikukwenza ukuthi untshontshe noma wone nqamule akusho ingalo yakho ngempela ngoba uqala ngokuntshontsha uqala ngokubuka lapha emsebenzini uthe ngiyadinga lela bhokisi ngiyadinga la amasondo emoto yami ngafanele awakwantshontshi ngesandla sakho but nqamula nesandla sikamoya lesifuna ukuthi uhambe uyontshontsha lapha khuza leyo moya ngokuba yonke into iqala kamoya ayivele yenzeke nje ngeke umuntu avela avuka athi atshontshe into angayibona ecimezini yonke into uyayibona bese ibonile uyabheka ukuthi ubona umbonayo
bese qalaza bese uthi bethatha futhi akaqalazi umthatha i-microphone ayithathe sehamba phambi kwabantu engathi akenzanga lutho seyifihlile kanti dala isono ngiyakutshela mina yonke into esiyenza iqala kamoya kepha lithi iBhayibheli zonke izindlela zomuntu zilungile zimhlophe emehlweni akhe kepha-ke uNkulunkulu ukala imimoya ayikho into ongathi wayenza uthi wazenza phela bengilambile ubungacela uphiwe noma kuthiwa kunikwe u2 slice no2 slice bungakusuthisa ukuthi nangakusasa uphinde udle bathi ngenxa yomona nokuhala wena ufune ukuthi uqamba amanga wena ukuze uthole isinko esiphelele ufune wena ukuyontshontsha wena ubamba inkunzi ukuze wena uthole uhambe uyodla noma uyokujayisa ukuze uthole izidakamizwa ayikho emhlabeni into ongazilandelela ngayo uNkulunkulu ufuna abantu abathi bona bayabona ukuthi lento abayenza ayilungile besathi ke wozani kumina ngizonilungisa you understand mase uzolungiswa yabona isimoze enkonzweni akuyona indawo yokuzogandana ukuthi wena uzokwenza ube mubi kakhulu noma kuthiwa uzohlala unjalo ududuze kubili bakho ukuthi iqhubeka wena ube into eyiyona no enkonzweni fana esibhedlela kuzolungiswa abantu abagulayo isono siyagulisa ingakho esontweni kuze izifebe zizokhala uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngiyayenza lento angisayithandi ingakho kuze izidakwa zizosho zithi sengidakiwe angisathandi ngikathele so manje lo muntu lobo uzofuna ebandleni noma enkonzweni kuzolungiswa imphefumulo asizonanga ukuzojabula ngekikizwe no amabandla manje sekugcwele umnandi akusalungiswa imphefumulo abantu bangena lezono zabo ziyasinda bayahamba nazo bayaphuma esontweni umfundisi bambabathile bashiya imali bahamba baphinde ekhaya lezono zabo uyafika ekhaya ulayitha ugwayi wakhe ubhema ugwayi uphuza utshwala ufonela intombi yakhe uyahamba uyofela ebona umuntu angamfuna inxaha naye le njalo iyangicasula uphuma enkonzweni lo muntu lo esontweni sizolungiswa imiphefumulo mosebandleni kukhona umfundisi bengimla lento lengiphethe umlomo lo kaNkulunkulu bathi abanye umlomo obomvu ngoba bathi incwadi enje bathi umlomo obomvu ongathethi imanga incwadi eqiniso yayizona nto leyo so mawukuthi wena uzebandleni understand ukuthi uzokhanda umphefumulo wakho futhi uzoqedwa umoya wempakamo obusayo enhlizweni yakho understand iBhayibheli lahlulela yonke into ekhona emhlabeni obubi alikhethi lisho ibhili liyazitshela ukuthi abantu otshela laba abacebileyo ukuthi bangaphakami kepha mabafunde ukwabela abampofu ngokuba ke lengcebo yabo izosala ngemumva kepha bona mabacebe ngemisebenzi emihle ekhazimulisa uNkulunkulu lithi iBhayibheli fundani ukwenza okuhle usho njalo uIsaya kithi Sahluko 1 verse 16 esifundani ukwenza okuhle yenze kahle fundani ukwenza okuhle ukuthi ukwenza njengoba umuntu esuke efunda ubhema ugwayi efunda ubhema uphuza utshwala nokufebe phela lezi zinto uzalo isidakwa akekho umuntu ozalo isidakwa akekho futhi umuntu ozalo umthakathi akekho umuntu ozalo isangoma uyathwasiswa yangithi nasejele ukuze ube isigebengu esinezinamba ama26 ama27 ama28 uyathwasisa uyathwasiswa because kunezinto ekumele uzenze ukuze bakufake ngaphansi kwabo ube semthethweni ukuthi wena manje usuyinamba ethize emngcweleni uyathwasiswa ngobungcwele nakhona futhi so uma uzothwasiswa ngobungcwele njengoba umuntu esiwethathiswe ngobeni bakhe nasemnyangweni bakhe nasebugebengweni bakhe yonke into kuthiwa ukufunda kahle ukuthwasa fundani ukwenza okuhle so uma ke uzofundiswa kwezokuhle wena uzoshiya ukuzicabangela lempakamo kwakho uzofunda ukwenza okuhle nifune ukwahlulela bese sifune ukwenza ngendlela right niqondise abacindezeli siqondise abanjani abacindezeli you understand siqondise abantu abacindezela abantu nahlulele izintandane bese sahlulele izintandane nimele abafelokazi simele abafelokazi wozani ke sithethe indaba kusho uJehova noma izono zenu zibomvu kakhulu noma ngabe izono zenu zingakanani ziyakuba mhlophe njengekho uthi uma nje niza kimi njengoba ethi uzani sithethe indaba izono zenu noma ngabe zibomvu kangakanani ziyakuba mhlophe njengeqhwa uma nje kuphela angiyabithi mina asiphoqi umuntu ukuthi asindiswe
indaba inenhliziyo yakhe kumele ilungiswe uNkulunkulu, ayilungiswa yimina. So ukukholwa kuvela ngezwi lomfundisi osuke uthunywe uNkulunkulu ozokukhalela imibhalo akukhombise ukuthi uNkulunkulu yini ayifunayo kuwena. Uyothi ungaqonda imibhalo bese ukholwe. So nikele inhliziyo yakho kuNkulunkulu ngenxa yokuthi wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu ulungile wena wonake. Ukuba sonke lemhlabeni lithi iBhayibheli akhona oyedwa olungileyo. Uma ngizibona ukuthi ngilungile sengonakele phambi kaNkulunkulu. Bese uthini umbhalo? Uma nivuma nilalela Silalela niyakudla okuhle kwezwe siyobe sesidla ukuphila okuphakathi. Okuhle kwezwe mzalwane uma ukuthi ubungazi ukuphila okuphakathi. Amen. Ukuhle kwezwe uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso wakhe wathi makasifunze wayesethi-ke umuntu akabuse. Sifanele ukubusa lemhlabeni phezu kwezilwane zonke naphezu komhlaba uNkulunkulu asabele wona. So uma uNkulunkulu esinikile lawo mandla nasezulwini befuna siphile naye sibuse naye kuze kube sekupheleni kwakho konke. Kuyena ke akusekho kuphela sekuphila okuphakathi. Okunika incwadi ezenzo 2:38. So qala from verse 37. sebekuzwa bahlabeka enhlizweni Yes. bathi kuPetru nakwabanye abapostoli Madoda bazalwane. siyakwenze njani na Wayesetheni uPetro phendukani uthi uPetro masiphendukeni. yilowo nalowo abhabhathizwe Yilowo nalowo ophendukayo kumele ukuba eze kuJesu avume izono zakhe bese abhabhatiswa egameni likaJesu Kristu egameni likaJesu Kristu. kukho ukuthethelela kwezono zenu Yes. khona niyakwamukeliswa Isiphiwo sikaMoya oNgcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathini. zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo Masizisindise thina kulesizukulwane esiphambeneyo. Kufakazelwe imisebenzi ukuthi isizukulwane esiphila ngaphansi kwaso siphambene. So yilabo nalabo abafuna ukubhabhadiswa noma ngabe kuphi uNkulunkulu emukhuza kuyenza indlela ukuba sikwazi ukufinyelela kuwe ungene emanzini ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu njengoba uNkulunkulu efuna. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe engakho konke asenzela kona. So phinde sibonane futhi uNkulunkulu evumile kusasa ekseni ngo-10 egameni likaJesu Kristu. Baba uNkulunkulu namandla egameni likaJesu Kristu unene amandla onke. uNkulunkulu siyazithoba phambi kwakho sinxusa uNkulunkulu ukuba kuyenzeka senze singaqondi senze singanaki senze uNkulunkulu sizibone ukuba silungile. Kepha uNkulunkulu wena wedwa sikhanyiselayo ukuba wena ukukulunga nokukhanya nokuphila nokwahlulela kwakho kulungile. Siyacela uNkulunkulu oyingcwele ukuba intando yakho ifezeke kithi ezingqondweni zethu emhlabeni njengasezulwini. Kuba wena bakupheleliswe kithi kukho konke osiyala ngakho sikwenze. Nalabo abagulayo uNkulunkulu siyabakhulekela. Yilabo ababhajiwe uNkulunkulu siyabakhulekela. Kuba wena uNkulunkulu isithe sesibabophile ubaqaqe ngegama lakhe namandla beze kuwe bazozilahla kuwe bonke abasebekhathele ukwenza ububi ukuze uNkulunkulu wena ubasindise egameni lakho likaJesu Kristu umini amandla onke manje naphakade. Amen.